thina into esiyifunayo iyona kulamadoda ukuthi angene uma ukuthi useshonile bazofika basicheckele baconfirm and everything yabona ukuthi uyaphila futhi vele nase sijele ngoba into esasikhaya anti bese kufuna ukubona ithambo lakhe ngizwe ukuthi ngithini hayi nangampela ke lamadoda lawa angeneke lawa sisalekele ayesilindile kisho le ndoda idewe futhi bayaheza besuthu bayeza besuthu abashayi babuya ngokuzolala wemfowethu kwahamba baqhamuka ngohamba usibona isibhamu esaqhuma lapha mfowethu ngangiqala mina yabona mfowethu ngayi ngadubula iR5 le ngayibona umbhobho lo ubabuzwe wena wabona yabona ide futhi man beka izinto selibomvu dubula yathi yabomvu kanjalo saphela inhlamvu ngatshela mina u-anti nomkamzala ngathi mina futhi ke kwakushone umzala yabo mayeshona umzala ushonani mina ngishayela itekisi wayesenamatekisi amabili ngaleso sikhathi ashone mayeshona ebese athi u-anti nomakoti bangibizo nje bathi hayi cha bacela ukuthi mina kube yimi ogada imoto yabo lezi imoto ndi yonke into ichekisa kumina yonke into athi ke mina ngase ngayibuka lento show anti mina ngaleso sikhathi u-anti usephumeni angithi wesephuma umzali ushona nje usephume umuzi wakhe yabona mephuma umuzi wakhe ubegane kaMsomi hayi athi angigade lezi imoto wathini bese ngiyibuka le ukuthi mina manje ngabona ukugada lezi imoto mina engikhine kube yami imoto ngoba uma ngeke ngagada lezi imoto njoba nami ngizamela uma ngeke ngaba namandla okuthenga imoto igama elizophuma kubantu bakaMsomi liyothini ngithathele imali yana sengizovuka ngabo ngathi cha ngeke anti ngikwazi ukuyigada lezi bathi mina andasenze kanje thatha umuntu akho kubuwe nomako wangazi lona thundi days ube welo katimo mina ngizomkhocha ngikude nimkhocha ngizomkhocha nithi ukuthi imoto mayimile ingathi manje ngizobona iplana nini uthi imoto iqhubeka isebenze nami ngempela kwenzeka kanjani umzala njalo ushona kanjani uyazi umzala wayenesikhwebu na ukuthi anyamalala wayefika inyamalala bebuza ubuya senga imoto wanyamala uqala athi hayi futhi angamjili iqhuzu ngalesa sikhathi athi uyapi eMozambique ifuna yakhe izongangeni ini lapho understand nje yabona mebuya athenga itekisi hayi bondoda imali kanjani athi hayi mzala unganaki into eziningi abese ngibona ukuthi khona umshika sikukhona la ngithuya ahambe futhi okwesibili mele okwesibili akusho futhi abuye futhi athibule itekisi yesibili athenga itekisi yesibili ngibone le ndoda ukuthi ayibona le ndoda kanjani iyasimama mayisimama le ndoda iphinde ihambe okwesithathu angitshele kade uyabona mzala mangibuya la wothenga amakhwantama amabili ke manje ngithi mina le ndoda uyapeda ungambuza izinto eziningi ngiyahamba nje ngizothi ukunyamalala mangibuya ngizothenga amakhwantama amabili ngithi mina hayi kulungile mzala ahambe benamampela phela iminyaka ngabuyi phela yesibili phela yesithathu siqale sithubeke manje kanti umuntu akabuyi nje kwenze njani bayengabuyi lo muntu lo ngabuya sesihambe sifundisela abantu aphila nabo kuvele kube khona futhi oyengasala owayesalile owayengahambanga ngizwe ukuthi ngithini lo engahambanga akukhulumi iqiniso no kule ndawo laphana ese-North West siye sihambe kwakuyimayini kanje siye sihambe siyozama siyomba igolide kanjalo ke bese sibuya kusivuka kanjalo athi ke ilo bahamba bakabuyi nami sengithukile kodwa bengisaba
ngiyasaba ukuya kulama family nanje bengeke approach ngoba ngiyasaba. Hawu hayi meso kanjalo ngitshela u-anti atshele bani umkhwenyana wakhe. Umkhwenyana wakhe akhinyese nale ndoda ke afike-ke futhi le ndoda mayixhunywa nale ndoda lihambe niyaphi e-Rustenburg eyobheka lapho kuleyo mayini leyo. Hayi mebhekena abuye futhi abuye atshela u-anti athi hayi akathulanga lutho. Uyayibona lento leyo. Hayi mhlambe lo muntu nje waboshwa kwafika amaphoyisa ababopha akuyobhekwa emajele. You understand? Bheka emajele engatholakali bese kusuka u-anti athi u-anti hayi ake kuhambe mina ngiyobheka. Athi naye okay. Kusho ukuthi masifika laphana into eyenzeka wena mfowethu athi lo athi hayi futhi le ndoda ngihamba la iyangiphelezela yona iyazi le ndawo athi kodwa-ke mase sesiseduze ngakhona ethi asingangeni manje-ke sekusenjani sasemini funa sibuye ebusuku khona ama-security awazi ngoba before ufike kuyona kunama-security angasemagethini uyabona yena lawa wazi ezongena ebusuku hayi nangempela expedient. So nama-security awachazela ukuthi le ndoda ihamba kanje kanje. Hayi asho lama-security athi lama-security hayi oh my God. Mangithi wayalapha sekuyisikhathi esingaka lo muntu wafa lo muntu loyo. Bathi man asho futhi mase chaza athi masichaza lo muntu esimsho ukuthi kwabo kanjani hade ukhona omunye ubaba oke wafika samchazela kanje ukuthi umuntu bengene kanje makuhlalisesa labo bantu basuke benjani basuke befike. Yethi maye athi athi nje futhi manithi mina nizofuna ukubona isidumbu asikho isidumbu enizosithola ngoba laba bantu ngisho uhulumeni akakwazi bakhipha amasebenzi uyavalwa la uhulumeni ngoba yilo bungosi. Hawu athi okay nokulungile kusho ukuthi mase sengihlanganisa umqondo kusho ukuthi umzali ushona nje wekade esephumuzwakhe kanti kwabakhona ungizwani phakathi kuka-anti nobani nomyeni kwakhe wagcina ekhipha amagama ukuthi wena etshetshe u-anti ngakho akufanele umuzi umuzi wakho nendodana yakho ngelinye ilanga lendodana yakho iyofa. Angizwa ukuthi ngithini kusho ukuthi usesaba lawo magama ukukhuluma iqiniso ukuthi ushonile ngoba wayekhulume lawo magama. Hayi sihambe-ke sifike la masifika laphana mfowethu uyabona u-Apollo laba abade hayi lo mali laba abade abanama-1905 yabona lapha mfowethu mhlambe laba u-Apollo ngoba phila bebe-10 kushona phansi kusho ukuthi kwakuyisiporo isiporo lapho kuhamba khona i-cash. Masithi siyafika laphana namfowethu hayi le ndoda ichazeke le ndoda ithi yabona le nto ezokwenzeka iphethe impahla nami ngiphethe ufuqula nazi ukuthi walofuqula uyangichazela ube athi lo mfuqula ukuze ngongena la ubamba le nsimbi kanti ugqoka amabhuluku awu5 mhlawumbe ugqoka ojini bodwa ngoba umuntu ufika phansi lezi impahla seyishile zonke ngesikhathi ngithi ngiyibambe kanti zizohlaliswa ufika seyikhile seyidabhile yikho befaka izinto abantu izinto. You understand? Hawu athi ke le ndoda impela ke njengoba nje ubona-ke nginwa kanzima yabona phethi manje sokwenza njani ethi into engiyibukayo laba kufanele manehla besabalandelana inkinga mayichaza le ndawo le athi uma behla ngale nsimbi kufa khona nabefike khona bafike begquma istaff bangafiki phansi kodwa make kwenzeka isteko oyedwa wawa lapha phezulu wadedela ensimbi akithi meye wakuphezulu uwela kumini kwena nosakazeka phansi kunamadwala lapha phansi. Ithi maye athina hayi lokwethu hayi sihlale sasicabanga amaqhinga manje sizokwenza njani. Hawu usendela ukuqhuluka ezinye insizwa ezinsizwa zihlomile hayi esho insizwa yini hayi sibathazise ukuthi sihamba kanjani yabona. Hayi labantu ke bese bathi bona bazongena into abazoyithela kuthina bacela ukuthi sibalile bazositshela ukuthi kwenzakalani phansi bofika basibhekele bositshela ukuthi babonile kunjani mazi ikhona lezi nsizwa kodwa nabo basacabanga nabo bantu ukuthi abasakhile yabona. Bese athi omunye kubona kusho ukuthi omunye wayengezongena yabona athi madoda ukhona nesibili la kunini sihlushwa besuthu la
abayisuthu banani banekusithathela izinto zethu masiphuma la njengobona sihlomile nje ibophe sinokuphazamisana nalamadoda ebuyela isuthu ukhona lesibindi la ngoba amadoda lawa awadubula buya ngokuzolana kanti ngempande ayayidla bese ngithi-ke mina kuyena hayi uyabona-ke mawukuthi labo bantu umuthi bayawudla into engizokutshela yona awumbiwa ndawonye letha la isibhama akubamba kanje ayibamba ngomphofo ngathi hayi uyabona la hayi hakuwe libuyayo la adama ungekelesi athi mangithi ngithi ngiya-check-a hayi sekugcwele ngathi hayi khululeka okay athi hayi khululeka hayi-ke bathi-ke futhi kuvunyelwane ukuthi thina sigada nabantu manje abaphansi thina into esiyifunayo iyodwa kula madoda ukuthi angene uma kuwukuthi useshonile bazofike basi-check-ele baconfirm and everything yabona ukuthi uyaphila futhi vele nase sitshela ngoba into esesikhaya abantu esethifuna ukubona ithambo lakhe angizothi ngithini hayi nangempela-ke la madoda lawa angeneke lawa sisale-ke ayesilindile isho le ndoda idewe futhi bayaheza besuthu bayeza besuthu abashayi babuya ngokuzolanda athi mna okay bayasihlane kwathi nje ngezwa yini lokhu inkosini bathi yibo-ke bese bahamba baculela izingoma zabo wemfowethu kwahamba baqhumka babo sibona isibhamu esaqhuma lapha mfowethu ngangikhala mina yabona mfowethu ngayi ngadubula i-R5 le ngayibona umbhobho lo ubabovu wena wabona yabona ide futhi mani beke izinto seyibomvu dubula yathi yabomvu kanjani saphela inhlamvu mangithi le ndoda seyifile sengisale ngedwa la behambe nabo sebebalekile ebengifike nabo kade ayifusele ngibabamba ngezandla mana ngayibona ngqo abantu babaleka abanye uyedwa ohamba naye wesephelelwe yinhlamvu ngani usikhathi ngaphethe umbese la wamasosha naye phezulu wayephethe isibhamu wathi uphamshaya ngaso la etrafini wathi mangishaya amehla akathi kuvaleka ngidiyazela wasebuya imiqondo ukuthi hey usempini wena la hayi safudubezana naye kanti uzolahla awe ngamnqumisa kwembuzi mangimnqumisa kwembuzi inkinga laba abantu abalapha phansi abasaphumi sengisele ngedwa laba mabebona ukuthi isikhathi sekuthula kusenze kulutho futhi babona ukuthi ngisekhona mabethuka becashile ngoba abona sebevumbuka futhi inkinga yethu laba abantu abangeli laba basaphumi futhi bese sibagadile ukuthi bazosinikani i-report bese ngithi angikhumule nezimpahla zalesuthu ngakho lapho-ke la ngathi mfowethu uyabona angifuni futhi ukuthi uNkulunkulu kodwa mina uNkulunkulu wakhuluma nami kwakhulunywa izwi elikhulu nganoma kwakushembe noma kwakuyini ngoba ngangena ngathi lezi mpahla zelisuthu ngaqhuba lento abayigqokayo ngabamba le nsimbi ngafike ngawela phansi mangiwela phansi mfowethu into wayentekantekane mhlawumbe umqondo wami awusebenzi noma kwakuzofanele ngihamba amakhansela ngoba into yokuqala laba bantu ababengenile la bantu ubuthopho ukubona ngamehlo besisakazeke phansi bashonile bonke manje ndithi iphunga nje lokuqala into oyizwa manje uthi ngiyahamba mfowethu la abantu bafila ungibele phe komunye mawuthi uyahamba ukhashela ibhola laleli mawuthi uyaliphakamisa ikhanda lomuntu sekusele ithambo ikhanda ngizothi ngithini uyanuka nokuluka la abanye sebephonile futhi abantu angikhulumi mina ngomuntu oyedwa abantu abawu-20 abantu futhi iy'ntimbande zabantu abafela lapha yani uyangizothi ngithini mfowethu manje ngizokwenzeka laba bantu ngiyababona laba bafika manje laba bathethi engizomfuna lo mzana wami njengoba laba abantu babukile bamathambo ngizothi mina ngibone ngoba nempahla lezi ezinye seyidlekile igugile futhi ngangasaphi ngibuka ngimbona noma ehamba ukuthi wayegugile ngela ayihambe ngalo uyangizwa ukuthi ngithini Peter ndoda kodwa into engizoyithini ngale namba ukuthi labantu bangidikile vele ukuthi ngisho uhulumeni akasangeni
kuleya mayini ukukhipha abantu. Ngabe ngithi mhlawumbe ngasophuma sathi imizambe ukuthi mhlawumbe kukhishwe ilokhuzana ama-DNA, manje kwavela abantu baningi. Kumnyama la, akathi mina ngingena nje sengingena angisacabanga nokuthi ngifake le thuso elifakwayo yabona. Ngizama ukubheka bashonile lana ngikhumule bona ikhanda ngibile kumakalabha lokukhanyisayo la ithoshi ngibheke. Hhayi ngibone ukuthi la bantu abashonile la baningi. Ayikho into engizoyenza. Yilapho ngezwa izwi elikhulu. Ngicathi laliqhamuka ezulwini noma kungenaso isiqiniseko. Angazi noma kwaba ushembe noma kwaba uNkulunkulu. Kodwa lathi izwi khuluma phezu kwalamathambo avuke. Tshela labantu ukuthi bayafuna emakubo. Hayibo. Ngizila ngingazi ukuthi mina ngithi noma sengiyahlala mhlambe ngilimalile yini. Liphindiswe lithi khuluma vusa lamathambo uthele laba bantu ukuthi bayafunwa emakubo. Ngaliphinde kwesithathu selisho ngesantathu. Lisho nathi lezi indonga nezisodilika lisho izwi elinamandla selisho ngesantathu. Lithi khuluma phezu kwalamathambo. Vusa lamathambo laba bantu bayafunwa emakubo. Ngithi navukani mathambo. Ngithi vukani mathambo niyafuna emakini. Ngithi hambani niye emakini nihlaleleni. Nami sengisho ngithukile sengiyathetha ngithi vukani hambani niye emakini niyafuna. Ngesikhathi ngisho ngikhuluma nalaba bantu kanti laba abantu abaphezulu kushuthi nabo ngokuthungwa sebehambe baze bocela usizo kubantu ababesebenza emgodini abayaziyo emayini. Understand? Yilapho-ke labantu bathunyelwe laba bantu ukuthi bezongidabula bangikhiphe. Hhayi nangabe bangene bangikhiphe-ke ngiphume kanjalo. Uma ngiphuma ngithi ngithekhe ifoni ngithola sikhuluma inqwaba ka-anti. Sekukhona ngithi sihlangana nabantu abaningi abanye babeqhamuka oluhanyana sekuyaculwa ngapha. Ngibona ukuthi nento nje eyenzakalayo. Kanti ngesikhathi leli zwi engithi nangani noma kwaba uNkulunkulu noma kwakuwushembe noma kwakuwumasango noma kwakuyini lithi u-Ati sikume ngithola mase ngimfonele athi uthelele waphupha nomzali ushonile emtshela ukuthi ma sengashona. Ngashona endaweni wozani nizolanda umoya wami. Ithambo lami vele ngeke nisalithole. Izani nizolanda umoya wami. Ngashona emayini kanje. Kwazi njengoba ngiqhamuka nabanye abantu masiphuma sahamba sekuqhamuka abanye abantu babeqhamuka namasonto ini futhi sebezolanda imoya. Ngaye manje understand ukuthi lelizwe engazi noma kwakuNkulunkulu noma kwakuwushembe noma kwakubani. Elanithi kukhuluma biphe kwalamathambo la iqonda ukuthi ngoba ngesikhathi mina ngithi vukani hambani niyafuna emakini. Laba bantu bavuka ngemoya ngamaphupho bahamba bawutshela abantu bakubo ukuthi bakuphi. Balandwa kanjalo-ke abantu. Angizwa ukuthi ngithini.